Sanibonani, ugogo Mseleku lo okhulumayo. Bakwethu kade nagcina ukuzwa ugogo Mseleku ekhuluma. Kodwa ngiyaye ngiyitshele nje ukuthi hhayi ngoba seniyazi inamba zocingo niyazikwazi ukuzithola uma ngabe nibheka lapha ku-YouTube nako-TikTok, ko-YouTube, TikTok, Facebook, niyakwazi ukuyithola khona uma ngabe kuwukuthi nisamdinga mhlawumbe mase nimkhohliwe ngaphandle komuntu mhlawumbe othola ukuthi yena uyaqala nje uqondana naleli khasi likagogo Mseleku. Nginibingeleli-ke bakwethu, bayazi abaningi ukuthi uma ngabe ngisuke ngizokhuluma kusuke kukhona lento ethize engisuke ngizoyisho ngalelo suku noma engizoyibeka izoba umyalezo nakubantu, nakulowa nalowa nongezwanga uzoxoxelwa omunye ukuthi ugogo ngangamuzwa ekhuluma kanje, ebese ekwazi ukuthi amtshele, akwazi nawe ukuthola ukusizakala noma akwazi ukungena ekhasini likagogo, akwazi ukubona ukuthi kwenzakalani la kugogo, alalele zonke izinto engizikhulumayo, mhlambe kakhulu, mhlambe khona lokhu akudingayo, mhlambe ngingathuka naye uma ngabe ngena ekhasini likagogo kukhona azokufica, akwazi ukungena, uma engena akwazi ukuthi atholane nakho. Manje njengoba-ke ngikhuluma-ke namhlanje, into engizokhuluma ngayo namhlanje, angithi bafowethu niyazi ukuthi kukhona ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe uthole ukuthi ukhulelwe, mhlampe ubaba wengane iseseswini, uthole ukuthi uzodlula emhlabeni, ingane mhlawumbe isakhulelwe. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi ingane kwesinye isikhathi isizelwe isencane kodwa ubaba wayo bese edlula emhlabeni. Ngalesi sikhathi lo baba wayo edlula emhlabeni, angithi ngiyazi ukuthi wena into ongayicabanga, wacabanga ukuthi ugezwe wena noma uzigeze wena kuphela, kanti ukhohlwa yilo muntu lo ngenxa yokuthi umbona ukuthi usemncane, kanti naye uyakhula. Ngalesi sikhathi ekhula naye kumele phela naye agezwe ukwenzela ukuthi lela thunzi lomuntu owumzali wakhe lisuke kuyena, ngoba lelo thunzi liyombatha lo mntwana noma ngabe kuthiwa usekhulile. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi umntwana la iqhamuka khona uba naleyo nto nje nakubantu, mhlawumbe abantu abamthandi kahle, kanti uhleli leli thunzi lalo owumzali wakhe owahamba emhlabeni, kodwa kwanganakwa ngesimanga sokuthi mhlawumbe wayeseseswini noma mhlawumbe wayesemncane nje okukuthi mhlawumbe useyingane, kwanganaka waze wakhula. Lokho yena ehamba naye seya kubantu bese lokwenza, ngoba uthola ukuthi abanye abantu ekuhlolwa kubona bakwazi ukuchaza ukuthi leli thunzi elikuwene lantoni. Uthola ukuthi umuntu uzokutshela unethunzi, kodwa unethunzi lomuntu wesilisa kungabonakali, ngoba ingane ayazi ukuthi uma ngabe ishonele mhlawumbe ngobaba wayo ngoba esencane, ayazi ukuthi lonto kanti ekugcineni isala ibe yithunzi. Ingane bese ilokhu ihluphekile ngomqondo, izibuza ukuthi ngase kube mhlawumbe lento yenziwa yini ukuthi kuthiwa nginethunzi ekubonakala kuyithunzi lo muntu wesilisa, ngoba mina nginamuntu wesilisa mneke ohamba ongasala abe yithunzi kumina. Cha, khumbula phela wena mama ukuthi ingane uma isikutshela noma ngabe-ke ayikutshelanga uyabona into zazihambe kahle, ke ubheke ukuthi ngase kube ngomntanami ngabe kwenzakalani, ngoba kungenzeka kube mhlawumbe awunakile, uyazibuza ukuthi ibhadi lami abathakathi abantu banomona, kanti cha. Ake uvane nje uzame ukuthi ingane yakho ngoba uyazi yashiwa ubaba wayisencane, ke uyihambe nje uyise kumuntu ozofika ayigeze ingane, ayihlambulule, ayisuse nalolo thunzi, ezotshela nobaba wayo ukuthi-ke usuke-ke unganamatheli kumntwana. Kumntwana sondela kuyena ngokumgada nangokumlethela izinto ezinhle, umlethele inhlanhla, into zakho uyikhanyise, ngoba uthola ukuthi kukhona abantwana othola ukuthi abasebenzi, uthola ukuthi akufundeki kahle esikoleni ngenxa yengcindezi ukuthi bacindezelekile, ngenxa yokuthi abazali bayakhohlwa ukuthi njengoba lengane yasala isencane kodwa ithunzi lababa wayo likhona kuyona, linamathele kuyona. Sengisholo ukuthi-ke kumele nawe uma kuwukuthi unayo leyo nkinga, nomunye nomngani wakho unayo leyo nkinga, ingane yakhe uma inenkinga nawe uke umbonise umngani wakho, cha mngani wami kunenkinga engake ngayizwa ngogogo Mseleku lo, ukuthi chabo iy'ngane zethu nazo phela uma yisuke yisencane kodwa uma zibonakala zingakhula kumele masizigeze ukuze zingabi nethunzi, zingabi nobumnyama ukuzibona emzimbeni. Uthola ukuthi uma kuyingane yomfana iganwa, ikonywa, ishiphololo nje, uthola ukuthi intombazane nayo ayigani la ekhaya yenza nje izinto ezingekho right nje ezingasile, ngenxa yokuthi naleli thunzi elimnyama ehleli kulona. Umuntu uma ngabe eqhamuka yona uqhamuka qede noma ngabe kuthiwa uyithanda kangakanani, kodwa bese ebona leli thunzi lelifele elimnyama elivame lifike kuyona bese liyayisitha lengane ayizwe sinesidina ingasathandeki. Ngokuthi-ke siyathanda abantwana bethu baphumelele, kumele sibalungiselele izinto zabo ey'njengalezo nje ikakhulu, sikwazi ukubageza,
sikwazi ukuyobahlambulula, sibageze kahle bagezeke abantwana. Zonke izinto ey'suke y'fanele ukuthi ngabe zenziwe kumntwana obesekhulile, nawe zenze kulo mntwana obesemncane kodwa usekhulile. Menzele njenganako nje ukuthi phela uyazi ukuthi umuntu uma kuthiwa mhlawumbe uphunyelwe isisu, angithi uhambe uzwe kuthiwa isisu njengoba saphuma nje, kodwa kuthiwa lowo muntu usekhulile. Kwesinye isikhathi uthi uyahamba uya kubantu abezwa bakutshela ukuthi leyo ngane isikhulile, izibona inganakiwe kunakwabanye, ngoba inokusho ukuthi vele ngokukhula komuntu naye usuke kudinga lokhu okusuke kufanele ngabe kuyenzeka nakuyena njengokuthi phela usekhulile. Yingakho-ke ngithi abantwana kumele bagezwe. Umntwana wakho nje wambona nje ukuthi usefike kulela zinga nawe lokuthi phela uyafuna na umntwana wakho acacelwe izinto zimkhanyele, hamba umgeze umntwana wakho ahlanzeke kahle abe clean, ususe wonke amathunzi amnyama anganamathela kuyena umntwana, angamvalela ngisho esikoleni, kwesinye isikhathi angamphazamisa nakhona esikoleni, emavasithi yonke indawo le engafunda khona umntwana uthole uyaphazamiseka ngenxa yokuthi akagezwanga leli thunzi kanti lisele kuyena njengoba nomuntu obe umzali wakhe umntwana. Yilokho namhlanje bengithi anginazise kona nje osukwini lanamhlanje. Ngiyanithanda kakhulu bakwethu, ingakho ngifuna ukunipha izinto ezibalulekile, ingakho ngithi anginazise lapho nisuke nisele khona ngolwazi. Nami angisho vele ukuthi phela mhlawumbe senginolwazi olukhulu, kodwa lokho engikwaziyo ikona lokho engifuna ukuthi nani nginiphe kona, nani nikwazi ukuze nikwazi ukulungisa bakwethu. Kunjalo nje kubalulekile ngempela abantwana bethu sibageze, kubalulekile kakhulu ngohlobo lwesimangaliso. Ugogo ukhona, uyatholakala ku-Facebook, uyatholakala ku-TikTok, uyatholakala ku-YouTube. Iy'namba zami zikhona bakwethu, ama-bank details akhona asuke efakiwe. Kuba kuwena ukuthi ukhetha yiphi, ziwu-2 kuphela nje, FNB no-Capitec. Inamba ekhona kusiyona le namba le kuyiyona enifona ngayo, ikhona enye inamba, lo namba iqala ngo-078. So uma ngabe kodwa phela ufuna okuthengana noma ufunani, ngoba eGoli ngisamile okwamanje ukuya ngakhona, kodwa futhi mase ngiya khona ngizabemezela. Njengamanje ngisebenzela eNatali, la eThekwini endaweni yaseMgababa, lapha ngisebenzela khona esigodlweni esikhulu sikagogo uMseleku. Ngiyanicela-ke bakwethu uma kuwukuthi kunento mhlawumbe ukuthola kusekuthi uyayidinga kumina kodwa usazi ukuthi mhlawumbe uzoxhumana kanjani nami, ngicela uma usufonile ubuze ukuthi ugogo umaphi. Uma kuwukuthi uhamba ngemoto, mina ngizokunika i-location yokuhamba uze ungene kagogo ufike uthathe izinto zakho, uma kuwukuthi ufuna ukubona yena ngqo ugogo. Uma kuwukuthi awunankinga ngoba phela umuthi osuke uzowuthola la ekhaya vele yiwo futhi lo ngizokuthumelela wona, noma ngithi uzowulanda kaphepha. Kungenzeka-ke mhlawumbe kube buwudinga wena nanamuhla, kungenzeka ube udinga ngelinye ilanga. Thatha inamba kagogo uyibhale phansi ukuze ungadideki ngelinye ilanga ukuthi uthatha inamba kagogo kanti thatha inamba yomunye umuntu, ugcine usuyingena ey'nkingeni. Kanti nje ngilo ngikhona mina, ngikhona njalo njalo. Ongidingayo inamba yami ikhona, ekugcineni kokuba kade sikhuluma uzoyithola lapha ibhaliwe khona. Ngiyanithanda kakhulu bakwethu, ngiyacela ningilandele emakhasini ami wonke womathathu, Facebook, TikTok, YouTube. Ungenani lapho nibheke ugogo Mseleku, nizomthola ugogo Mseleku, uthole yonke into oyidingayo ongenalo ulwazi layo, kodwa namhlanje usuzokwazi uma uyongena kulela khasi kagogo Mseleku. Ngiyabonga kakhulu bakwethu, ngiyanithanda, nibe ney'nsuku ezinhle. Angisho njalo bakwethu ngithi nibe ney'nsuku ezinhle ngoba phela ziseningi iy'nsuku zokuphila, futhi angazi ukuthi wena nalapho ukhona wena uzobuka ngakuyisiphi isikhathi. Ngeke ngisho ngithi mini noma ngithi ntambama, kodwa nje nibe ney'nsuku ezinhle kakhulu. Siyabonga bakwethu, siyathokoza, sibe nani ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga.